Linda Bankulu. Mini sabatha mayibenhle kwabangcwele. Ngoba siyaqeqesha ke. Dr. Ntalisuthi lapho washabayo lomncane. Asifundele umthandazo wesabatha. Inkosi imbusise. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha isihlabelelo senkumbuzo yesizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu Mbongeni uJehova Nazarethane masiguqe sithandaze Ngiyayikhetha inkosi yasiphindo phakathi. Siyabonga washabayo sifundela umthandazo wesabatha. Bantwana baNkulunkulu siyabonga umusa esiphiwa Thixo wethu uyazi lwezulu namhlanje isibe kulunguzwa apha sekuvukeni. Sibonga ukusithwala sisuke enhla nasezantsi eningizimu nasenyakatho kuze kube manje sizwile ukubi okwehlile endleleni ngomusa wakhe. Manazaretha ingcwele ngokwamkhwanazi sibonga igama ke engalithola semkhulakhulile nje elokuba mshumayeli ongelona lokwamkhwanazi ongela sezulwini akekho umshumayeli omkhwanazi khona indodana nje yakhona ewuthulani igama kodwa Robha lamasesila kunamagama khona la kunenhlalisuthi emakhaya ikinhlalisuthi
ngithola la ebandleni kaShembe khona inkuhlunguhlu masenilani inkuhlunguhlu anisebona nje amakhosikazi imizi alapha gane khona masenilawe intombi seninto abayipheza anisebona nje amantombazana alapha azalwa khona uShembe wasiqamba ngamagama akha sezulwini ngilanga umsebenzi esiwuthunywe nozakwethu wentshala libandla lamaNazaretha ebuhleni ebizwa ngeNabatshu ngaphandle kwawo ngaba ngikho la ngaphandle kwawo futhi ngabe khona abantu engabazi besoshana ngeyifuma nje ebuhleni naseJudiya naseKenani ngoba lapho wonke amagumbi amana ahlangana khona sithi masishayisana athi umunye ngishayisana nobuni wena nawe uhamba ubheke phansi nje ubuki ngani kodwa namhlanje indlela esasazana ngayo ngokuthi mangushaya sithi abantu uwe so yabo abantu mabazana bahloniphana kanti imithetho kaNkuluNkulu inhlonipho ayibandlululi ukuthi umuntu yamazi noma umazi inhlonipho yona ihamba phambili leli bandla esikulo lithobekile lihloniphekile nathi ngasithobeka futhi lihloniphe njengalo siphathiswe kumsebenzi inkosi yamakhosi unyazo lwezulu ukuthi sibheke abantwana bayo sibabeluse bezimvu zayo njengoba nila abantwana baNkuluNkulu sizimvu zonyazo lwezulu thina kusibekile sibabeluse nozakwethu sinabo ukuthi lezi zimvu zakhe zingaduki ngoba kulomhlaba kuyadukeka amaNazaretha bizwe igama elikhulu-ke ekuthiwa nguhlalo kaze lonke wabanye akwehle kahle lonke manje lize libe ngcono uma libizwa ngesilungu kuthiwa national chairperson emathi uhlalo kaze lonke manje balizwa bonke abantu nabangasazi isigisi bese ngcono sithi bacrossa kancane ku-national chairperson ukuze kube ngconywana kodwa lelo gama tona baNkuluNkulu alisho lutho ngaphandle lisho umsebenzi ongaphumuli ngesonto elidlule ade ngiseGoli besemaqhaweni yithi laba ngesonto sokune conference eGauteng region ngesonto elidlule namhlanje ngila eMpumalanga eEmelo ekuvukeni nawo lo msebenzi wena abasho batana baNkuluNkulu ngaze ngajabula kuhle masila ukubona abantwana bonyazi lwezulu akwazi ukuthanda unyazi ungabathanda abantwana bakhe akukwenzeka nangengozi akwazi namhlanje abantwana baNkuluNkulu usuku lesikhumbuzo inyanga yesikhumbuzo singenile ngolosingako nje losibili ebusuku ngolosithathu ebusuku lwesu-24 lesimo ngolosine namanje nje mongaye ebuhleni njena osezulwini iphakile angazi kuyiphakela obani namhlanje na uthe bafakaze ngenkosi inyanga izulu thina inkosi enyanga izulu angazi-ke thina abantu abasha kuleli bandla soyikhohlwa kanjani ngoba silanga leli gama leNabashu eyehlenge ngesikhathi sayo inkosi inyanga izulu ngo-1990 uNkulunkulu wangena kwezinye insizwa ebeziphambi kwethu omvangela umkhize sewumshumayeli noma wayekabi umshumayela ngisakhumbuli sekudala kakhulu kodwa ngathi wayesewuya
ngo-1990 nami-ke ngumshumayeli wethempeli kozakwethu ekhumbula-ke noma iy'ngane zabantu zingiswela nje bakithi ngilahleke iy'nyanga embili ney'ntathu ngenxa yalo msebenzi sungathi ngumshumayeli wahambo mayathi cha nami nginethempeli nje cishe elingaphezulu kwenu njengoba nihlangene nibangaka cishe liyoba likhulu impela ngumshumayeli nje wethempeli from 1992 3 years full ngumshumayeli ngenhlahla futhi ngazalwa amaNazaretha bantwana bami amen kodwa inhlahla enkulu kunakho konke akusikhona ukuzalwa amaNazaretha kuphela ukuhlala nje ube yiNazaretha kuzibe namhlanje semile ngisho inwele ezimhlophe angazi ngidakwe alokhu lolodwa usona angadakwa ngalo ngoba wathi umzali wami ubaba bomshumayeli womvangeli wamfundisi esihamba emhlabeni bese umfundisi wathi Nazaretha likuphuza utshwala Nazaretha eligundi ikhanda Nazaretha lubhemu kwayi Nazaretha likuhle hlokushisayo ngesabatha manje ingane zeni ihlala ema-boarding school ihlala ema-res kumele qala umangu le mina ngise-UJ ngofike ekhaya sengimsulwa kanti yonke into yenzayo ilotshwa phansi kwegama lakho ukwekha umyalelo kayihlononyoko kade kufundwa la ufunde kahle Shabang kodwa ngeke ngikunike 100% ngabona lapho ngo-1989 ake nivula amafoni nonke niqophela into engizoyihlabelela la ngoba phela siyakhula la emva kweminyaka mhlawumbe u-20 angisho bese ngigcotshwe ngikuphi kodwa ngoba engasabazi isikhathi eside mhlawumbe ithi inkosi mingithume sengithi ngizocela nangu shumayeli uShabanga ngilekelele emsebenzini kaNkulunkulu ngathi masufuna isikhundla bemshumayeli washo usuku lwezondla kimi bemshumayeli wena washo wangibona mina ukuthi kufanele bemshumayeli ngifuna ke sisha umthandazo wesabatha ninganginaki izwi lami ngingaba namazwi amahle ningedlule kodwa ngikhala ngendlela yawo Mongenu Jehova Manazaretha in the Bankulu Ezulwane zenu
ilapho nje bafana manje phela angithi manje njoba silapha njena sifuna niyazi mshembe ukuthi yonke into lakha uyayazi kodwa yathula nje asezulwini ngisho kuthumile ethi phathi inkonzo washo nje into angayizwa kahle kodwa uyathulwa asezulwini kodwa yazi into esuke ilindele kuwo kwaku 1990 eNazaretha thina sizelwe la ngenhlahla eNazaretha mina ngizalwe ngo1968 yayazi inkosi ilanga eNazaretha yakhothama ngina 8 years yazi kahle manganikela ngisho kuyo yazi kahle eNazaretha kodwa bonke abantu abazalwa eNazaretha ngalo mnyaka yo70 no80 babenele bengaya emacollege beke university babuye bangasewona eNazaretha uNazaretha wakubukela phansi bese ngathi moya eNazaretha awuphucukile ngisho igwena befunda kusona babe kufihla eNazaretha ngoba wawuseyinhlekisa mawumNazaretha phasa hlekwa thina ngoba inhlekisa ushembe sibe namahloni ukuziveza kodwa ngisho esikoleni ukhona into ekuthiwa SCM kunothisha bangamaKristu kodwa bengayenzi into efuna uKristu benze yabo njengabantu ngoba phela uJesu Kristu akazabandlulule umuntu eNazaretha wayithanda bonke abantu enomusa kodwa bona babesixwasa inkolo exwasayo kuyona kaNkulunkulu ngikela bonke abantu njengoshembe akekho ukumbala wengubo wesembatho senkolo singaye phambi kwaShembe ngisho inyanga ngisho izangoma siyaya kuShembe iguqe kuye akasho ukuthi asingeni isangoma la angeni inyanga la asingeni isayo la akangeni umluthela la bonke uShembe bemukela kungani thina sibaxwasa eNazaretha angikhona umlungisi yangikhohla ngifunda lento ekuthiwa yini namhlanje ama-grade la uyangidide mani grade 7 ya akuform 1 ey'khathi zethu bakhona otanga yethu labafunda uform 1 betutela 6 kuba utela 6 yalo nakhona ungasafani nalowa ofunda baphambi kwethu uhlukile safuna uform 1 khulumiswa isindisiwe laphana owamthetha ngikholwa ukuthi usaphila inkosi imkhumbule mesaphila noma engasekho ngendlela wangamfuni ngawuShembe wayekhuluma ngamakhala isindisiwe ethi angiyinkulumo nje lento yaShembe lena lento lebangwayo le isindisiwe angiyinkulumo sithule siphatheke kabi ingeke into esoyenza eshumela ngenkosi uJesu Kristu azakhihliza amathe kodwa ngalikhuluma ulimi lukaJesu yena bathanda ukuphela mhlambi bathanda athi ngumkondo omnyama
asomphosela inselele manje angaphathi ihlabelele ngikashembo ngoba umfundi manje awufunde la athi izinyoni umuntu emhlabeni onomqondo uphile uNkulunkulu akupha umqondo ukuthi ungayithuki into ongayazi futhi ungayinqomi into ongayazi oqala uyifuna into ngaphambi kokuthi uyigxeke noma ngaphambi kokuthi uyithande uyicinga uyilalele neqiniso lomisi ukuba esazi ihlabelelo lesi cabanga njalo sasi phela ingane bakhona othisha lesanqamba nje ingane amagama esikoleni washindo nje uthisha khona shumelo makalanyana noma makalanyana unomema ethi masokhala isimbi athi khabzela okhabzela maningi amagama ekhona lowana ke izathu sakhe asimbiza ngegula angithi wayakhekile ngendlela ukuthi wayenentamo kuphela anti igule nentamo kuphela manje ke uthi angikhulumile lento amashembe lento bangale ngibe ngiyambunga ngibe kube ucela ifika nje kushembe okungenani ucela ifika nje amthi nkamfu njengabanye abantu ulimele egqida ushembe kwazi kade kushunelwa kuseni la ukuthi ikhona ingane ezizalwe zingahlukanisile ukuthi umfana noma intombazana baya kwinkosi inyanga izulu baya enkosini ilanga baya kubombela baya ethingweni lenkosazana namhlanje inkosi ihlele ehlalweni eunyazo lezulu iyahlukanisa uma kungahlukanikile mawuzana amen yena wangayithola ifika ngobe njani umshembe kalahli umuntu eNazaretha wangayithola ngobe njani mayisole ezinsizwa eziyakubefundisi omfundisi ucela nomfundisi undunakazi bonke lamadoda engikhuluma ngawo asekho emhlabeni abefundisi 1990 beyifake le ndaba kubefundisi ukuthi sicela nosikhonzela kwinkosi inyanga yezulu kunjengamabandla onke akhona emhlabeni nathi sibe nohlaka lwentsha ngoba manje yabona lezi ingane lezi ningcono nina nikhule umshumeli sekwazi ukuthi ayinkonzo enika omunye umuntu yethi kwakubi lendaba futhi leyo eshinji bazaba namagama yale ngosuku zokhuluma kufa eNazaretha okufa kwami igama lakhe ungcono manje likhulile ibandla usukunika ikuhlunguhle uyinika inhlanisuthi uyinika inabathi inkozo amen namhla kuhlwe namhlanje khona umunye baba njena oyehlala njalo athi eNazaretha njalo usomabedo sesiyahamba nje sesiyosugula kwaSibanda baye nendaba ngeke ngisho ngo-23 ku-2023 Konzo isabatha le bantwana bami. Yabona abantu balama uthina abadilanga enkolweni ngoba mabengasinanga ayikho into babeyenza. Babese bengaye enkonzweni bethi awu
usofika sosizele laphana lokusilayela ubushumayeli ekhuluma undendende into esingayizwa sofike silale laphana namhlanjena ngendlela ibandla elikhule ngayo manje-ke abantwana baleli bandla bagcine sebehlubuka ontanga yethu abaningi abaganwanga amanazaretha abaya emayunivesithi nasemakholeji ney'ntombi zontanga yethu ezaya emayunivesithi zakhana abantu abafundela zagananga amanazaretha. Angisho ukuthi ngokugane iNazaretha esho ukuthi mzibugane kahle ngoba phela umuntu angisho ukuthi ngokugane iNazaretha usibugane umuntu obhedayo wakekho umuntu oyibandla ungadoda ngathi nisele lona phela angathi ngeza kahle phela akana inkosazana nasehlala ngathi ngeza kahle hayi lo ngibona bese ngisacengishela nje ithi athi makode ngapha angazi phela phela ngagana ngomthetho wesibebandla nginaswehlaza nami ngimtshela kaShembe ungibona nginjena nje senzangasala ngentamo hey umuntu nje kahlahla yakho umuntu oyibandla umuntu kahle umuntu angempela ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe angokumuntu akekho umuntu oyisikhundla ngabe semsebenzini ngabe kusebandleni akekho umuntu oyisikhundla ngoba bonke abantu abakhaliswa uShembe namhlanjena bonke uShembe bakhaliswa yithi esigcotshiwe thina esibangela uShembe ungaphumuli kuhlungu uShembe akakuzwisa kakhulu akekho umuntu oyisikhundla ngiyangimangala nje umuntu acabanga ukuthi la siyakhona songena ngoba singabashumayeli singabakhokheli lutho uShembe wehlala inhliziyo uShembe usebenza ngenhliziyo yomuntu ngisho mshumayeli ungahamba upende igama lami uthi lo mfana wamkhwanazi unje usho yonke into embi ngegama lomuntu uShembe akakusebenza ukuthi utheni ngegama lami uyofika hlola inhliziyo futhi ngendlela manga angathi sibangani khona umuntu akubone nje ukuthi yilo umfana lo uyingozi lo mfana uzodojwa nolimshaya usepolitikini phela manje la uyashawana manje la esontweni yilo mfana masimdedela uzosiphatha lo mfana mina simbende lo mfana hey amanga sesontweni maNazaretha ngiyakhohlwa ukuthi amanga nokuphila uqedwa ngumlilo la siyakhona lenkosi sikhumbula namhlanjena engaphathi inkozo ulusuku inyanga ezulu ithi maNazaretha ngibona maNazaretha esha neNazaretha igqokile esha maNazaretha uthi into engiphethe kabi khona dlula manje lapha mami ngithi hawu ngimbonile ebusuku esha lo hayi ngithi bantu babo kaShembe uShembe yakubuka nje ukuthi ngibonile shalo ithi kwasima ilanga ngibona maNazaretha sawudangeni ekhala mangithi nyabadonsa afike kuwo ayaqela ngena kakhulu odakeni akekho umuntu wesikhundla Shembe kasebenza ngesikhundla yiso isikhundla yiso sisho umsebenzi uthunyiwe ezulwini akekho umuntu abona siyasintshela phela ukuthi nobungangazi nje leyo yofika phela cabanga utshelwa yimi nami ngineyinkeleleka zami sesimqoshele sithi hayi nobungangazi ngale nangokuphila kelela ngoba uShembe wathi la umgcotsha wakho ulanda mina ngokuphila nje ungakazi la manje sikusabisa hey kunabagqotha abasaboshiwe namanje ikhathi senkosi uthi lo nkosazana khona umgqotho uhambe esengumfundisi uthe ngcwatshwa uthe ngibona amakhosikazi akhe asefikile ezoguqa lapha athi ubaba kunzima ngalena umndeni uyamshaya umbuza lengubo ayigqokile ukuthi bayithathaphi
Siqokeni bafana bakithi asinambomo. Siqokeni bafana bakithi. Ngeke singeniswe bantwana bakaNkulunkulu zikhundla sodlula abantu abangagcotshiwe ngenxa yenhliziyo zabo zokulunga kwabo. Phela lihlonipha londlela leyo. Kona siyibona abagcotshwa kodwa umgcotshwa bakithi akusiyo lento eniyibona umgcotshwa omunye umuntu ongabonwa ngamehlo. Ingakho phela mase ngikhathazile bese nize nithi nina babebonile. Mgcotshwa ngempela kodwa lo mkhokheli ngempela kodwa lona ohlukumeza amakhosikazi kanjena. Kulabantu abathatha ikhundla bathathe bayibeke la. Bese bebe namahlamvu amakhulu. Ngishamgidini asigidi kahle athi yimi. Nizozwa mina eshimte wona umgidi. Hey, akusho ukuthi mawumgcotshwa igagu. Sigcotshiwe nje kodwa sibe ngamabhimbi shaya ikhala emgidini. Kodwa umphathi lendawo ufuna ukusiza abantu. Awukeje. Ubulala umgidi ufe. Kodwa lapho uthethe kanti wena wagcotshwa ivele ibhimbi. Izima lento kugcotshwa ngoba kufanele into yala ekhaya uyimisele uyifunde ngoba kuyothiwa phatha nabo abantu emgidini. Kuhlungabe bona basemgidini thina esivukwa izinto zemgidini. Hayi ngeke. Yothi left ithi right. Uthi nyaka sithi ningizimu. Sithi sivula ngo-left ivule lapha sinesqueshini madoda. Kodwa bafana bakithi kuyadlala ngale nkosi manje. Khona indoda yaphosa kulalwethu phakathi. Wasenzima kakhulu-ke bafana ngale. Yama eli-90s sesqueshini. Wasenzima kakhulu hey. Yaphoseka lekuzwalaka lele yaphoseka. Sayidedela. Lathi bazithi, zithi right, lathi left. Sathi left, lathi right. Evela ku, azombili indawo. Awu, sathi insizwa, phuma ayibone. Asho njalo insizwa. Manje thina siyalimala thina ngoba uma usakhona uyavuma umoya. Ufuna mongena emgidini, awufanele ugide ngathi njena uyidlelisha ephisi ngina. Ufuna kubonakala ukuthi ukhona lento osuyizwa manje. Mase beyihlanganisile abafana. Yabona uma uzobiza ivesi umuntu vela abe umcaba nje phambi kwakho ukubona wayengene ba. Yajabula mbona nangu. Naye insizwa lapha seThekwini. Abafana basaziyo nabo. Esikhula nabo. Awuyibize phela mfana ngumtshela mfana ukuthi ubani omdala mina nawe ba ngikubuza ukuthi ubani ikhehla mfana. Manje nje basila abantwana bakaNkulunkulu. Sifuna abantwana bamaNazaretha babantwana abakholwayo. Amen. Abantwana abahloniphayo. Abantwana abalalelayo. Abantwana bamsabanga uNkulunkulu. Akukwenzeka usabe ushembe ngamsaba uyihle nonyoko. Ngeke ulalele kuleli bandla. Ingakho kunamaphoyisa kugada ngoba emhlanganweni kuyangishabanta abangasaziwa ngisho emakhaya abangalazi ngisho isabatha ngakubo kodwa ngoba umhlangano semfoti sekujula kumnandi uJulayi kodwa asalazi isabatha ngakubo. Masebanjwa hayi masevukeni ubani umshumela wangu umshumela ushonga athi afika ushonga athi awu angigcina ungabikho ngisho iCovid lo. Abantu abanjani la bathi bafundisa hayi-ke bafana sizoya enkosini inyanga izulu masisebuhleni mabeya laphana phela kithi uma sikhuluma ngongqalo zinde bantwana bami. Amen. Umoya umakapakapa umthelo ohlabisa umdala nto eminye ihlabisa mina. Awusayibona le nkosi. Mabefika bezokhonzela uthi uNkulunkulu emuhle inkosi yesithathu ithi senilate. Funa bekade nayenza lento ngizixoxa nje nezami izingane ukhuluma ngalelo sabatha njalo kuvala umhlangano ekaJanuary abantwana ukhona shomanazaretha phakathi ngesikhathi sepolitiki seyimi politiki umusa sasikhupha ematebetulu sadlula umvangelo udladla bembulele bamshisa umgcotshwa
ithi inkosi inyanga izulu ithi kube beseniyenzile lento enikhuluma ngayo ngabe umvangelo makafanga ngokuhambe ngisangase khona ezamaNazaretha phakathi lelo qala abantwana baNkulunkulu limile kuthema sokuhlela inkosi inyanga izulu unyazo lezulu yakhuluma sazama abantwana baNkulunkulu sabantu ngoba phela kona abantu abasha nanena basho manje igaxele sazama wasiluleka uNkulunkulu ohlele ehlalweni unyazi sazama lezo mpahla zokushweleza ngisho inkomo zazikhona sawubiza umndeni nabazulu bakamvangela udladla kodwa izolo esikhumbuzweni uphinde wayivusa futhi omdala wathi intsha yelibandla bofuneke ihlawule icela intethelelo ngoba yabulala abona ubuhlungu baziwe inkosi inyanga izulu izinto zalekazi shubile ngoba khona izono ezingathethelelwa ngenhlawulo eyodwa asazi ukuthi wabonela nini sikwenzile kodwa futhi uphinde wakhuluma ehlele ehlalweni ufanele sikwenze sikwenza futhi Amen. kuze phela le nto masingayisikezanga yaphinda ibuye futhi abantu abasha bayenze bandleni sobuyela nje uNkulunkulu sizohlangana nje ku-October kwi-council meeting sikhulume le bona inyanga izulu yathi babulala umvangeli wabo wakhipha igama elithi bonke abanesandla ngeke siphinde sibonane nabo kuleli nalapho esiyakhona wakhipha igama elinjalo ungaluzile manje uyabona ubuhlungu bezoshembe manje makuyisikhumbuzo senkosi unyazi lezulu unyanga izulu namhlanje wavuka futhi inkosi ehlele ehlalweni unyazi afuna kubuyele futhi madoda asabe sohlanganisa ukuthi sohlanganisa kanjani siphinde sibuyele koze kushele umdala wethu asebenele batabana ikhombisa ukuthi ushebe weza ubuhlungu obungakanani kanti kwenzeka lento lena manje sikholwa ukuthi sekunenabatshu ukhona umuntu osangabulala umgcodwa namhlanje ukhona umuntu osangashaya umgcodwa namhlanje ngoba imfundiso phela esishoyo ilihlonile lalela thobeka lenkosi ehlele esikhumbuzo sawo namhlanje hey maNazaretha fundani maNazaretha ukuthi ushebe ngabekho umuntu phela ushebe kafani noqoko ovele esihlahleni yawo lihlahla sibaze ofuna ukhipha uqoko ulikhiphe ofuna ukhipha inyoni uyikhiphe ofuna ushebe kabazo umuntu ndaba kashebe ifihlakele usepolitikini kuphela lapho uthi uhlalo bebepheka omunye emva kwakho namanje ngiphephile la ngiphekeni phela ngiphephile kodwa asiqabile bafana banifuna ukudlula bafana manibona senilungile kodwa ngobuza ukuthi ungakwazi ukuye eGoli ka4 ngonyaka singeke isikhwama hamba ngaso utadise eGoli ubudlulise la eMelo ngothando mfowethu ngothando labantwana ngoba uma labantwana bengakheki kusho ukuthi wahlale ebandleni kunomsindo uyabona nje wangilapha ngolunye usuku leli bandla kwaba khona ukuthula uthola umuntu waseMpumalanga nowaZulu nowaseNingizimu nowaseGoli bathi bethulwa uNkulunkulu ngoba sikhula ndawonye siyazana manje amen kofika isikhathi lapho owasebenza khona abantwana bakhule ndawonye kunabasho bathi mabazana bahloniphana amen kodwa mahlangane ehlelishana ngeifuba ngizothi manje umshumanti ngeke ngizwe umshuma lasemsinga mina kodwa nabasho yezinto ehle uyothi ushembu mesithuma lithi usangada ngirazo yakho manje sikhuliswe uwe ami nawo amarazo nami ngirazo kwabanye obamnandi sikhula ndawonye bafuthi siyazana manje akasekho umuntu waseMpumalanga waseThekwini nokomhlabalingane enyakatho inabashiyodwa amen kodwa ke abantu abahlubukile bohlezi bekhona
umuntu sethi uzokhanda kwakhe afika khanda kwakhe uNkulunkulu asithande asikhumbule ngoJuly asiphi inkozo uye futhi esephambili kwakhe akukho se-October nje afunde ezimnandi ngixoxele ngibhalele ngixoxele ezimnandi washo ingoma yaseredweni ngolosine phela bengiphanga uNkulunkulu ebuhleni athi Nkosi amakhosi sizocela ukukhonzela isibusiso senkonzo October athi Nkosi ngismile athi Nkosi ngibusise siyakhala bafana October amen isitholile isibusiso hamba phela chaba kuneyakho nawe inye bakotshwa akinte ebuhlungu uzumuntu egotshiwe ekhuluma into engawenzi umkhono athi umuntu constitution ya South Africa ithi masingapha 35 years awuseke etsheni akhona constitution la akhona South Africa la Nazareth Baptist Church la uthi uNkulunkulu ohlele ehlalweni lezi ingane eziphathane zodwa futhi uma niphethelwe ngabe nihlibana ngesibhakela ngoba ngembeza umuntu umfana masilikana yashisa phela igazi isixozo uyiqupha kini kulo kini manihlane emhlanganweni saka kumunye umhlanga ngabe Chesterville avuka impi yama ngeinyawo impi bathi abafana sitedele sihlalo sibashaya athi lele kunye la bekubili ngabe kuthu Joshua njalo biligane esikoleni sabelungu lele kuyibe kubili ngabe kuthu manje angithi abantu abancane abayibona ingozi ngoba bebedela thina bazoyela kwabantu bathi ngeke asibashaye ngathi hayi bafana anikwazi bafana uNkulunkulu uzongena ehlazweni kuzoba ku front page uba sekhasini lokuqala kuma newspaper ukuthi ingane zamashambe zishayane bakuzolinyazwana kodwa ngoba sesikhula khulile sathi bafana kunjani sabatshela into nje ukuthi lento enyenzayo ngeke niwine namhlanje nabanye sibazi baphelelaphi welike bakhona kwajalo ndlela leyo sirathi nje nabo futhi ngoba abephethe umntwana uyabona ingane elingana nenganami izothi kimi abayithi yonke lento leyo asibabambele egubu kodwa sababekezelela ngoba sesikhulile thina sinomehluko kunabo amen sababuyisa njena yathi Nkosi asibuyisane kwaba right njena kodwa kwabanye ke unzima ngoba sebaze bahla noSathane ithi Nkosi esibili maNazaretha ningabodla noSathane ngoba uSathane akasuthi yabona ukurusa ufuna ukuthi sengisuthi anoSathane yakhe manje sengisuthi atasihle kunabantu abadelela abasathandi kusebaze bahla noSathane ithi Nkosi esibili kunabantwana abazalwa bengabantwana bakaNkulunkulu kodwa bahamba emhlabeni sebantwana bakaSathane balelena basho lena sifuna abantwana baleli bandla nizalwe abantwana bakaNkulunkulu nikhule noma nihamba nibancane noma nihamba sengugile kodwa nihamba emhlabeni abantwana bakaShefa lokho ngesikufuna mina basho Nkosi yaphatheka kabi inyanga izulu hawo madoda ngendlela abayihlukumeza ngayo inkosi inyanga izulu ekuphakameni ngoba Nkosi baba ngiyakuthanda awepha wena
uyaphefumula umehla kabheka njengemsebelane isigaba semithi emkhulu emncane eyiwela owuphi wena yikusidelela nje manje sokubuka yababongela abantu abangazalwanga beAmanazaretha kodwa uShembu abalanda. Amen. Sibamukele kahle abantwana baNkulunkulu. Amen. Sibamukele izandla ezinobuNkulunkulu ezinobungcwele. Sibaphathe kahle ngoba phela ithi incwadi abafunda iBhayibheli abomaHebheru bathi baphathe kahle abangenisanga ngoba kalokhu somukela ingilosi singaboni. Amen. Phela nabo bahloniphe. Sihlonipheni. Ngoba phela yimi ngokufundisa ukuthi noma ngabe uyinxele lekhaya kodwa ihawu liphatha. Phela umuntu befika lekhaya uzothi mina ngiyinxele ngizofana ngalesi. Asingihlabeleli bathi sifana ngalesandla. Ngihloniphela khona lokho ukuthi ngizothi hayi phela uyabona ihawu uyakwaqaza koze kuluke. Ngoba leli badla likhixele. Funa ngufundise ukuthi hayi ihawu lingapha nje induku ingapha kuzofana. Ungihloniphele lokho ukuthi hayi lensimbi le eshawayo ngehora lesithupha ntambama le eshawayo isho ukuthini uzotshela mina. Ungihloniphele lokho kwathi ufika uzolomisa lapha ya ukhushwela ngomkhulu epleni yasisho lensimbi baguqa noLujerero bantu olomisa waguqa naye uthi ke ithi mase kusunywa ubuza kumvangela futhi shwele athi ngibukani mangithola nina uthi emfundini lensimbi ikhala isho incinatha phakathi enhlizweni isho ukuthini. Wabuza umvangeli wonke nomuntu wafowakhe wonke umvangeli ombuza uthi umvangeli isho ukuthi inkosi sizongena. Hawu shwele kulesa sigaba very soon uzodlula futhi nakhona kahle. Atshela abantu ukuthi la nsimbi eshawa ngalesa sikhathi isho ukuthi inkosi sizongena. No, come on guys, this is not on. No. Abafana bakithi. Uyabona thina bana asijahile bafana. Lesilambela umoya wakhe wasezulwini. Lambela umoya wakhe. Ngoba ukhona igaba ofuneka abantu bafaka kuso uyihlole wena. Uyihlole ukuthi kombe sengekulungele mina. Ningadidwa ukuthi umkhokheli bamphutha we na usungaba umkhokheli ngothapha we nje. Ngethawula nje. Ngetro nje ngimbozi ngiyawu14 ngetro. Sibodwa bomkhokheli. Ngubona bengiphathele ithole lokuguqa nje bangithengela ishethi naso bonke uyabusa eBushumayeli sungaba umshumayeli unzima lapha yana unzima ufanele uyibone ukuthi mina ngangena lapha yana mongaboni kahle futhi ngixwayisa nizinto la ekhaya ningayifuni akube yiyona enifunayo. Amen. Mina ngintona kaba only 22 ngabe nangithi ngoduso Kodwa mina. Sebengipintsha ke athi kanwa usudwetshiwe wena. Bathi mina ho. I got my plans. Bathi mina ngifaka iCV. Ngifaka iCV mina. Kanwa usumshumayele athi mina I got my plans. Yazi ngokana nini? Yeah, first things first bafana. Yabona khona izinto okufanele uqale ulevel iground. Awukwazi ukuthi ungakhanda i-team uthenga isoccer kit, uthenga ibhola, uqasha ukhoshi, athi ukhoshi ke chairperson eclub awumkhombisa iground esodlala kulo. Uthi hawu. Kodwa ufanele ube neground. No. First things first bafowethu.
Yabona kufanele umuntu uqala uzakhe ilungisa isikhathi esilandelayo sikuthola usuvuthiwe. Manje 1992 azangakanani kombe 96. Yeah, it took my time. Ngangifuna futhi bangathi ngiyabaleka bangisabisa. Intando eningi ehappy ikho ngizobabophisa. Sabisa umuntu kuyicala. Hey omunye ubaba wangimela ngenhlanhla ngimkhumbuze wayengasesho umshumayela emdala namhlanje ngisemvangeli. Wayesenhlalisa uthi ngicela ngathi ngithi ngiyaqhuma. Hey wambayela abantu abanqaba bahlanya. Isipambano wanqaba wahlanya. Isipambano wanqaba wahlanya. Ngingathula. Ngiyibona useqosha amaphepha. Waqama sethi waze wahamba ucela intethelele enkosini. Kodwa wathumela wahlanya. Athi mina ayi. Eyathula phana ibhathe kuhlanya. Yazazi kwelihlanya khona la ngithi. Khanga kodwa nje emhlabeni uhamba ukhuluma wedwa emkonyeni uhamba ukhuluma wedwa uMagezi ingayibuka ngakubonthini yimonke lekuzohlanya ingehlela ngezansi uNkulunkulu wangihlenga manje ngacaba umntwana 22 uthiwa kuphephezwa amadoda angangalawo kodwa ngoba ikhona kwangifuna Ikala ekhama uyifunile noma uyifuna ngakuluphi uhlobo noma ngeyikhwepha noma ngemali noma ngomuthi noma ungayifuna ngani kodwa kohamba ithi mina ngizanga kuwe wena wenza kimi uhamba kuvele kanti uma umiza kuwe iza i-full package Isa nomoya kaNkulunkulu, isa nobuhlakani basezulwini. Ithi indoda endala yakwamgabhi, wahlabisa, hambisa umfundi sileli bandla. Thina sikhuliswa amadoda thina, athi mesifika bafana bakithi, asifake ivangeli kaShembe, angasho asikhipha ushongo sontweni. Mina ngiyazi lento lena, ma umuntu nje udoda ehloniphekile, bathi mefika, thule ngithini bafana. Nathula nje bafana ngibukani umshumayele ushongo egama ngithule ngithini ufuna thina ingane esidudulu unokuza umuntu omdala sithola isono thina sikhulusa amadoda thina athi manimile athi bafana bami wathi ngiyilanga ubhombela wathi ngiyilanga ngokuthi ilanga wathi ngiyilanga ungalo zinde sikhule kanjalo thina ithi le ndoda kwamgabhe umfundisi ithi bafana bami mawugcobeke kahle kuleli bandla niyazi bafana bakithi amen mawugcobeke kahle awu uhlule njena uladumulwane kodwa nasi ituna sifuna ungena esayida angithi phela hleli position awazi ngishawufana ngathi ngehlelwe yisisi into hey manje simenyiwe Nkosi yesabatha ngikhuluma ngamagama mina asinabafana abangaka kunabasha amen seyitshala lento asinasingane ey'ngaka asinabafana abancane namhlanje wanda 15 usini ungehlelwe isindo uthi mona umvangeli laphana ebuhleni angikholwa ukuthi usaphila abantu abanjeyana baphila isikhathi eside so abantu abagxikithe bashembe abaphila isikhathi eside mabephila isikhathi eside baba nosisi hey waqala umbuka ushembe ukuthi uthini kusamlalela ungaphambane ethanda ushembe Alamothi umuntu umshumayeli le ulile malokishe eThekwini Bazokhulisa eThekwini wasekhule kakhulu ayibizi nabasho mase ukhule kakhulu ke namadoda angayifuni hlobo nabasho walwa nenabasho utheme hambe emhlabeni wafika bhekana nenkosi inyanga izulu ngathi wena obuyelana umsebenzi wami obuye wezenganeni sebuya kuhlala usibiya nabona usibiya sebuya kuyeni iregime yakho usibiya bathi usibiya hambani enkosini bhena umcela intethelelo onyazini weyikhathi nethanda ushembe
ungayisoli, ungayigxeki, ushambakela zangi njengoba ngisho ngokuthi under 15 namhlanje na usingehlelwe isilo khona amadoda amadala ayawusile. Mina bayifunde manje into abafana bakhule ngayo. Under 11 akekho umuntu ongagidi lapha ngisho umakhosazana kunjalo. Ithi le ndoda kamjate umfundisi ithi bafana bami mawugcobeke kahle kuleli bandla wasebenza ngokuthembeka emsebenzini kaShembe uNkulunkulu umnqobela iziphi zakho singekafiki ngisho nakuwe. Amen. Usibona sikhona nje sizongendaba nje. Sizongendaba nje. Umsebheke phezulu nje. Yabona mawulwa nathi thina sinazi isikhathi sokulwa. Asinazana thina nomlomo wenhlamba. Kuphela sithi nje phela sithi Shembe wathi singayinweli yosilwela. Ufunde Exodus 34 mfana 34 uthi uJehova yakunwela nina niyakuthula. Nakuthula nina. Asinazi isikhathi sembe baningi abantu amadabukelayo sebephithizekile akubo bonke abantu othi mawulwa nabo uphila isikhathi eside noma kube mnandi kuwe. Omkati mabona mawufuna ukungishaya woqala ungibuka ukuthi intambo yami iphumile nonyazini noma iphumile. Wangithithi manje intambo yami iphumile unyazi lwezulu. Uzolimala. Kodwa lapho uthi ngumthakathi. Lento leyathakatha lento waxabana nayo awuphili. But no, uNkulunkulu uAbel wabulawa umfowabo uKhayini. uKhayini wahlulwa intodwa akabonanga ukuthi Abel intambo kaAbel esakuphumile. uNkulunkulu ngihlonipha yeza nokumazi uNkulunkulu uKhayini esedeleli wayecabanga ukuthi mebulala uAbel uzobusa. Angikhulumi ngento kaKhayini noAbel, ngikhuluma indaba yethu la endlini. Amen. Uthi mawufuna ukushaya umuntu waqala umbuzo uNkulunkulu wakhe ungakanani. Waqala ungizungeze mfana ubona uShembe ungakanani. Mawumbona ukuthi ngihlele ngize ngihamba ngunu angikho phakathi esifubeni sonyazi singenza noma yini ukuphumelela. Kodwa mfana ungalezi iphutha fana. Balezi iphutha fana ngoba asinazi isikhathi sokulwa. Sithi Shembe wathi singayilweli yosilwela. Angithi umfundisi uGcwele izolo ukhuluma ngabafana ababili abahamba ehlathini babuya namaphupho lo uphethe iphupho lenyoni nalo uphethe iphupho lenyoni. Ithi indoda endala mfana wami khathi uthatha leli phupho lenyoni itheni inyoni. Uthi ayi iyathula nje. Uthi kukhona indoda endala nomuntu ongayiphindiseleli. Wajabula umuntu mephindiselela uma uthi uyamthuka uthi umbiza ngemalasi awu. Ungaqhubeka kulo muntu lo. Kodwa umuntu ozothi bathi uyimalasi athi ngiyabonga. Hey. Ngizombiza ngomthakathi kusasa. Alethi vele ingabi ngithenga umuthi kanti uNkulunkulu wakhe. Uthi indoda ithi le nyoni ivese yathula. Uthi ke bese buza kulona. Wena kathatha lo mntwana wenyoni itheni inyoni. Uthi yey ayingithukanga inyoni kanje. Uthi inyoni ishiye ngalazi. Wathi hayi wena ngoba ikuthukile. Ungalidla leli. Wena ngoba isho lutho liphindisele ba. Zoba senkingeni mfana ngoba ithulile. Manje ke sithi thina ningayilweli ukhona uShembe ohlele esihlalweni njengoba sebuhlenje nela ukhona. Amen. Sina lapha ekuvukeni manje nabasho ikhuluma lonto kubantwana bazali. Ikhuluma lonto ukuthi jobani hloniphani. Wabona nje mawusuka ukudelela phakathi komuzi athi yakukhuza umsiniso omgidi umbhekisele ngoba phela ungasemlazo ngokwamasho. Mase sikule ngubo le bantwana baNkulunkulu akekho umuntu osemlazini wakamasho bonke masebepha igqawini zikaNkulunkulu abonyazi lezulu.
ingakho silapha namhlanje ngoba asenamuntu osesilungwini inabasho yaqeda imingcele eNazaretha yaqeda imingcele inabasho ukuthi asekho osesilungwini wakwaZulu siyahambelana namhlanje siyisiba nebhotela ukuthi thatha nje kuhlangene bantwana bami manje lo nkulunkulu wayededele nabasho wathi umvangelo wami ngabakafana kube sikhona lenabasho manje lelo qala limile uzophinde phinde sisuke abantu abasha sibuyele ukuze lo moya uzuphele nyanyanya ungaphindi uvuke hloniphani bafana bakithi amen phela inyanga yezulu khumbula ifika oqala ekhumbulake lola ngisho umpunyono uyabona izobusisa lo amuzi khona umuzi omdala wawukhona kwabheka izulu ude agcina sethuba ukuthi akafunda incwadi ngikhumbula inkozo engena ngo2 ngobaba wayesebenza ekhefu phela ephuma ngo1 ahlale phezulu kwebhasikili ongenisa inkonzo ngo2 wahlushakiwe angisa inkonzo ngo2 ekwindawo pheshana laphana kusema kilometer amane umehluko washo indawo okunesitaha senkosi inkosi ilanga lapho kusemlamlankunzi lingekho igama lakhona ithi ke masifika inyanga yezulu sesithola indawo enhle ithi awu le ndawo inhle ukuphi lapha ubaba washo igama lesilawa semlamlankunzi wathi hayi igama lenkosi lelo phela inyanga yezulu yayingambizi ngelanga yayithi inkosi khumbula 1985 ikhuluma abafundisi omnqayi manje ngithule ngendlela umuntu ahamba ngayo bele ngikhumbula umfundisi umnqayi ababengahlali ephakameni ngiyamisifa ngelikaBhombela kodwa bafelanga ephakameni manje nami indlela engihamba le ngishaya uvalo manje nami ngoba nami sengisemnqayana phela namanje ngiyahleka kodwa sengisamnqayana phela manje manje ngiseGoli sengila angike ebuhlenge angike ethempelini lami sengisamnqayana manje kwahamba baze bathi abantu umnqayi kanti ngoba wathi ushebe umnqayi uBhombela wena uzoba yimi uzokunika umoya wami lapho uyakhona izinto zokwenzeka ngoba wena usuyimi baqala bathi wayehlala ephakameni bathi besuka bathi batulandeni lapho bona bathi lento sekwenzela yonke into uyasithanda ihlale kuzona kahlala bana ngiyaphatheka ukuthi uNkulunkulu abishe bakubuyile la kusengisamnqayana nami nginyasahlala ekhaya bathi nobingane zonyathi siyangifuna manje ke kuhle ukuthi igama lagama ngiphiwe Nkosi nami lo abantwana bakaNkulunkulu bahambe emhlabeni sebantwana bakaSathane akekho umzali ofisa lento Reshembe kayifisi lento asibe abantwana bakhe sikhethe inkosi sikhethisise kodwa sigade ulimi lwethu sokishwa ngolimi lwethu itheni indoda ngesikhathi senkosi ilanga ithi inkosi amakhosi ithengelele ebusuku ngabona abantu bebuyisela amathixo ukubhabhadiswe emuva
Wabuyisela emuva kuwe ithi inkosi ilanga, hawu ndoda, uNkulunkulu ukubonisa into enkulu. Bonke labantu kade bebuyisela amathikithi emuva, labafakazi amanga amagama abantu. Mhlawumbe hleli neyinqwembe nje, dala beshadisa kwenu emuva. Mhlawumbe hleli neyinqwembe ngenxa ukuthi usungcolisa abantu. Indoda ehamba yohlala ngimangikhumbula kahle Mngoma eZulu lowana, mangikhumbula kahle unokuzabe siyangikhumbuza ukuthi correct noma ngikhumbula kahle. But nasihlala ivangeli siyashare nalezi insizwa esisebenza nazo ku-national. Ngabe siyangikhumbuza ngabe ngithi because Mngoma eZulu nombani, kodwa le ndoda iye enkosini ilanga yafika yambhiqa angithi Mngoma eZulu ngabonga nobeni icorrectayo amangena. Khona konke ngisho lapha sephelisa sibongo. Uthi afika yambhiqa yathi inkosi ilanga hamba umbizi uze naye la. Mabefika phambi kwenkosi ilanga ithi awuphinde engathi ngisho Mngoma eZulu. Washo mini yaqala inkosi ilanga belushebu ukhuluma kanye akasiyo umuntu uwazi ikhoma ukuthi ufake kuphi le full stop uyifaka kuphi. Ithi yakhuluma ithi cha awusho kanjalo thola ngalendlela usho ngayo. Asho mini ithi inkosi bisiphendula kuMngoma eZulu, ithi Mngoma eZulu athi Mngoma eZulu hey khona abantu akhona amasoka asezulwini. Akhona umasoka asezulwini aphiwe ubuhlakani basezulwini, ungaboba isihlakaniphi sasemhlabeni kodwa woba nobuhlakani, ungabi isihlakani ibe nobuhlakani. Don't be clever man, but be wise man. Funeka wisdom, hayi ukuthi ube unhlanhla. Lapha ngihlabusi mina, ngiclever mina. Clever bagcwele njalo masomhlaba sebagqitha wena. Abanye baboshiwe akuba clever. Ithi le ndoda masiphendulo nangade ekhuluma uthini Mngoma eZulu. Ithi le ndoda inoNkulunkulu ithi awu angazi ngambonga ngani. Uthi angivumela izono zami mina bengikwazi ukuyivuma kwesamakhosi. Ekuthi ubuhlakani bendoda. Bese tushembeke lalela-ke lo muntu usumngcolisile uyena uzophatha inkozo kusasa ofuna ukumgeze. Yekani ukukhuluma ngama abantu. Yekani ukufasa into engazazi. Usibona thina siphelile. Siphelile ayikho into engashiwo ngathi esingakwazi siyenze. Iyangixhala into ngoba labantu esibazayo bakusho. Basho lokho singakwenza. Asibazayo bakusho. Kodwa basebenzisa inzondo, ikholwe nezondo. Ikholwe elijabulela ukuthi umuntu uzokhishwa esontweni. No. Ithi inkosi esibili uma kuhlubuka iNazaretha ufanele ukuxebuka inyama kuyo. Engane usundudula ngeze lutho. Ngeke saduma kuleli bandla. Ngeke saduma. Kodwa ushembe kade siphephisa manje. Hey. Ngeke saduma mfana. Tennis. Hey, sibuya lapho. Ukuthanda uNkulunkulu sikhona. Asiyilwelanga, sathanda uNkulunkulu. Amen. Angithi befanele phela muhambisa igama lomuntu kulela bhuku. Ukazi ukuthi wezele. Uthana ababebhala babuza ukuthi sothi bezele ukukhalazi. Hayi, asachaza manje bafake nje. Hawu. Yeah, yes, oh yes,
bazamhleka umuntu. Mangathiwa abangaze behlebe ukukhuluma ngomuntu obuye ngapha singaba ngakho nje. Porque singaba ngakho. Atushambe nje abangaze bakhulume kabi ngomuntu. Abangaze bamqambele umuntu amanga. Ithi inkosi langa bonke kade ebuyisela amathikithi emuva ilaba sebefaza amagama babo. Asifuni ukukhula abantu abanjalo. Kumnandi ukuhlala phansi ephiko lashembe kodwa solahla ulimi lwethu noNazaretha. Amen. Inkosi inyanga yezulu yakhuluma kakhulu ngenhliziyo. Eyifuna njalo uJeremiya. Ithi yonakele kakhulu yakhohlisa ubani ongayaziyo. Asithandane amaNazaretha. Abantwana bakaNkulunkulu esilenzayo. Ngifuna abantu abasha bekhule nalento ukuthi mina ngifuna abantu babone ukuthi ngimthanda kakhulu kunabo. Yajabula umuntu owazi ukuyihlola ukuthi uShembe ngimthanda kakhulu kunomshumali Shongwe. Sungaze ngempela ume eparadise ukuthi mina ngimthanda ngeqiniso uShembe. No, hey, hayibo. Awishaya isifuba kuleli bandla. Uhlala umncane ukuthi ngazi inkosi uyangibona yini. Mangonile inkosi ngicela ungithethelele ungeze. Lapho ukhuluma indlela yakho wedwa, awumbuke omunye umuntu. Ngoba lapha phambi kwakhe ubuwedwa. Yothi qala ungabona umuntu. Yobu ungasabona ngisho umzali wakho mawuyingane. Ungasabona ngisho umgcojo wakho, ungasabona lutho buwedwa. Manje thina siyalwa. Sifuna ukuthi ngathi singaphambili. Sengathi inkosi ngathi akuhlabelele mina. Sengathi inkosi inganika mina inkonzo. Ngathi inkosi ngathi ngoba yimi engishaya indweba. Yogcina usangane ekhanda. Isho njalo inkosazana ithi Shembe phambi kwenkosi langa ithi mawungena laphana ngigcina ungene uthi uma usuhlele etafuleni ehlaleni eparadisi uthi uvele kumisilwane phambi kungakuboni mawuqhamuka kube isilwane ngakuboni ithi namhlanje yena akusagcini ngakuboni bekungcono oqala bengakuboni kodwa benguzwa ithi manje ngisakuzwa nokuthi uthini lesilwane sesibanga umsindo. Ngakuzwa uthi inkosi langa hayi akusona isilwane esibanga umsindo inhliziyo yakho. Ithi inhliziyo yakho wena laphameni ufisa yonke into ngathi ngaba uwe. Akuyi ukwenzeka wetana baNkulunkulu asidedelana uShembe uyothi umuntu ngesikhathi sakhe. Sungazulwe. Ulwe mfowethu kufanele bewuwe. Manje lelifana namakhosikazi ethu mesiganile umase mabili emathathu. Sengithini manje? Akusahamba kahle. Excuse guys. So Bokeli. Ukuganwe. Uphindukanwe. Mhlawumbe uphindukanwe. Wokhumuza yihlo. Uthesa wakhisa umuzi kababa. Bavele bengawakhi. Bakubake. Uthi hayi. Angishonto salizambanga. Asakhele umuzi kababa. NoNazaretha njalo. Sonke size kuShembe. Ekwezi sithanda uShembe siyambanga.
nalona lofuna ukuya phambili, nalona lofuna ukuya phambili. Wonke umuntu aphelano ningakujabuleli ukusondela kuShembe. Inyanga yezulu ihlali ithi sukanye la eduze kwami kunomlilo la. Nizaphupha nithi nibancane ufuna ngena phansi komjimba kaShembe unomlilo laphana le ndawo yana kanti nisebasha nisadlubusha benu nina nihambe nongena phansi kaShembe le ndawo ifuna abantu abahlali belindile. Ithi ngoma ngithokoze unganeliswe nganeliswe kayeko ekukukhonzeni ngithokoze unganeliswe nganeliswe kayeko ekukukhonzeni ngihlanganyele bakulandawo eyihlala inyanga yezulu ibaxosha abantu ithi ningasondeli lapha. Akwade le nkosi bakithi ngikhumbula ifike ezweni lakithi abantu sebethene ithi sukani ubheke lezalukazi ezimbi lezi sukani lapha kodwa madoda hayi sikusho khwishi ithi bathi basukuma baba sukani yonke umusa futhi bashumeli nibenzana abantu bayekele bathi ngurudumi ikhanda ke manje bamshumela usasokwezeshana. Wash athi amadoda ehamba nayo mfundisi umthetho ini sike sihamba nohlanya thina maNazaretha. Ithi inkosi inyanga yezulu ithi lenkosi noma ngikhuluma njena ithi maNazaretha ningambangi uShembe mthandeni. Amen. Nani manikani babili nebathathu ningayibangi indoda ihlonipheni nakumuzi. Yenzeka-ke uthi ugana wedwa ujabula impela uthi wedwa avele umama zalabe umnakwenu. Niyo ngibanga nomama. Umama ngapha ngani yami mntanami. Ndoda yami umyeni wami. Ngani yami this umyeni wami that. Kodwa wabona moganwe. Hey, nabudabukela abantu abagana umama Sibonye. Bema kodwa nyantabukela kaza. Ukani bona phethe umama. Angancane. Uthodalo noma ngasho uyaphila. Noma kade bamlungise. Noma musekile usithi phansi. Yaqathuza komaze ecikile. Ile shamthetho. Asiyebaba bona babe ngundaza nje uyazi ukuthi akabathe lo bethu bamweka. Akithe ebuhlungu uganile uba umyeni wakho nomamezala. Uthini-ke makoti? Phela mina bakithi ningixolele ngiyathanda ukudlala ngeqiniso. Uthini-ke? Sombanga noSikho noSijura. Buti. Ngapha wena myeni wami ngeke ubhuti. Uhlibeka bhuti lo. Ulehla kabani? Ulehla kabani athi mina waphela kwazakami lekhaya athi ngizobodla. Uhlibala uyabona umuntu ugqoka kahle umkami. Sisi. Abafuni. Yabona uma udele kahle wendoda kufuneka ulazi iqiniso mfana ubese sente mfana. Umama nosisi ngapha umkakho ngapha nengane zakho usumesente mfana. Athi ukhuluma la kanye iqiniso nje wena.
Kodwa iqiniso nje ukuthi ubalansile. Ngiyabathanda abazali bami, ngiyamthanda umama nobaba, ngiyabathanda odadewethu. Kodwa phela ngobathanda kanjani nami ngamthandi lo thandwa yini? Futhi umama nomkami engamthanda umama naye ngenza ngalutho. Oh. Nama ngiboni kahle ukuthi uhamba kahle. Umama ngoshaya isikhathi ahambe emhlabeni abehlozela abazukulu ekhaya. Amen. Ufuna kuhambe kahle, zama nje ukubalansisa ngani kwethu. Anembona ngicemila ngithi. Ngisesente. Ngikhuluma ngezinto eqeda ukukholwa. Yabona umama melona nomama kodwa melona nomama ezala, ngisho ukukholwa kuyaphela. Athi mehleli kuJuly asenyali isihogo salwa mama. Akufanele imbizo neyihogo, nomama akangabizwa nesihogo, nomngama akangabizwa nesihogo, nodadewethu abangabizwa nesihogo. Akube kuhle nje ekhaya umuntu nomuntu bakithi akahlale kulayini wakhe. Amen. Inkinga abantu bayagamanxa abantu. Hlale emzileni wakho mfethu. Mongasangena ungeni. Ungene mongasangena ungeni. Awonje phakathi kwami nomfowethu, umfowethu mezokhuluma ufanele ngihambe phambili ngomkakhe. Angikwazi ukuhamba phambili, luthunyazo olunye usuku izahlangana insizwa zisotha umfowabo usedlisiwe, seyisiyo yona. Athi bafo udlule ukuthatha ekuseni lapha kuphalaza. Ukhipha igesi, ukhizile unkosikazi wena. Usho yaza wathi amadoda sinenkosi eNazaretha. Futhi ke iseyintsha lenkosi macekeceke sicela ukukhula nje ngathi sisiwa amakhehlayo bakithi lezalukazi zalo lenkosi phela uselusho unyazi sibuka ihlalo sibuka lona nje asibuke emva kwalo asibuke eceleni sibuka lona ngqo sifundiswa njalo lekhaya ukuthi awubuke emva kwehlalo ubuka lohlele esihlalo nje kwanele ngoba inyanga yezulu bayigilisa imkhuba ihlukumeza bayidlokodla bayikhiphe kuphakameni kodwa makhotheni inkosi langa yalithatha ibandla ngoba yayigcoje ehle emazulwini ayibekwanga umuntu akekho umuntu ongabekushenga eNazaretha. Uthi manje ke bathi ke lengo yakhe unkosikazi asizungena soshaya uthi le ndoda ngempela phela shuthi anikosikazi mayi shuthi esekushaya kahle ngempela ngothando befike ebusuku manje kuseli kuzofika abafundi laba bezokuthatha awunyaphi abathe bafuna ukungiphalazisa ave information oyitethela yonke shuthi lento iyaphila ngempela bona bafaka ethi inkosi efika esake ngivele iphuma unkosikazi ikhala phela basi ukuthi akazi unkosikazi bathi akasayi lapho bebuze elikhulu kuphi la manje anokukhuluma libwenibwena nene angikwazi ukuhamba phambili umfowethu ngomkakhe funa ngilandele yena ngoba hey kuneyidumbu phansi utshele ongiphakeni kwamfowethu usexube nenye into engenayo imsoco awupozen nya uyabona ukuthi mina ngathi ngifuna umthusela inyoni yakhe le aseyibambile manje ngifuna kodwa asithandane eNazaretha singangcolisani umuntu umuthi awuzumbulala umuntu umkhokheli ngicela ukugcina le ndaba umkhokheli ngesikhathi senkosi langa bayabaningi abantu olungisa ukumanga isibili washisa kahle wathuma inkosazana athi ayihambise enkosini ilanga ushambe ngasi umuntu yathi maye isibheke isitsha phambi kwenkosi yathi hamba ungibuzele ukuthi esambile shaba kusimu alezi iphupho yahamba ingane mamkhokheli ithi inkosi angibuza ukuthi esayo wena abuyele ngani uthe sakho ba ithi inkosi langa hamba ungibuzele ukuthi nisidle abuyele ingane emuva stinda lo mkhokheli ngoba usebanjwe lento embambile uthi kasidle inkosi langa yazi ukudla kunoshevu poison kodwa bazanga lutho
Ushembe kasiyo umuntu. Ngisho ukhohlela lutho. Kwahamba uthese yonke into eyenzayo ilotshwe egameni lakho. Uthanda noma ungathandi ngeke ivuke into ezokushoma egameni likaMkhwanazi iyovuka egameni likaShongwe. Inhle noma imbi. Kwahamba waphela umuzi kaMkhokheli. Ongishizindlu yabona indliwe uvale kumnyango ugcine seniphuma ngapha ngemuva lapho ngekho khona umnyango waphela umuzi. Abayaziyo le ndaba bagijima baye enkosini inyanga izulu bodonsa lomndeni ithi lensizwe yakithi ebadonsa isathi masifesi ikhuluma ndaba yavela inyanga izulu yahwaqabala yabuka eceleni yathi nokubuya kusasa. Yathi mabebuya ngakusasa yathi ngikhulumile nenkosi ithi inkosi lo poison awuyenzanga lutho inkosi kuphela nje yamngcolisa. Ngiyayingcengela kanti ningasingcolisi. Standard nje bafowethu kahle nje ngeqiniso. Mo wrong, mo right. Manje singabangi ke ithi inkosi inyanga ezulu maNazaretha ningambangi uShembe mthandeni. Manibanga uShembe nibanga into eningayazi. Siyabanga sabafana abancane bafuna ukugcotshwa. Hlala nepona ethempelini. Akwazi umshumayeli. Hlala ethempelini lakho nje akwazi umshumayeli ukuthi ukhona mawawuzala umgcotshwa. Njengathi yabo nje mina ngingazala ngumshumayeli kuphela ngoba nakhona manguthi ngabele khona ezulwini right 33 years. Kodwa futhi anginankinga nokukhuphuka kodwa ngifuna ukukhuphuka kabi. Funa uthi inkosi libandla mawugcotshwa kahle. Anonqaba ningaboni kahle. Ligcotshwa iabuse bafana. Ngathi ngigcoba ngoba ngiyabona ukuthi ngathi uhola kamnandi mfana. Zongiphala mfana. Hlala ku-backstage ukuthi awusumshumayeli wena. Ngize ngithi mangibona umshumayeli ugolozile lapha akashoni. Ngine sengithi yabona mangihamba nawe nje usumbuyisa ebuhleni. Ikude le ndawo funa abantu bahamba kakhulu abantu ngathi. Ugcine sithi abantu bahamba kakhulu ngathi yabo le ndawo nje amatsha ngahlala. Usizakala nawe vele ngoba uyafuna. No, ningayifuni bafana ngesikhathi esiright. Amen. Uvuvela ukhona nje mfana. Anasibona nje thina mfana. Asabi lutho mfana. Kusinikani mfana? Kusibeka mfana. Yasikhuluma ngobombela mfana sokhuluma ngathi sambona. Yasikhuluma ngelanga vele ngalibona kancane. Inyanga ezulu. Uthole kwaza le la ngisebenza khona ngabekwa uThixo mfana. Bona sinikele ngathi asiphile emakhanda. Yangithi uNkulunkulu uyazwa ngibekelana. Mbambi inkonzo ngapha, mbambi ikhaya ngapha. Strike the balance mfowethu. Ngangcono esontweni mfana ekhaya kukhaya mfana. Asibese inhlingane ekhaya uyingisho imfundo yazo. Iholo uwe baba. Bagijima uyohola isonto ingane ungayibona ukuthi ifunda egolini enjani. Mina zami ingane ifundanga lapho ngifunda khona mina. Kuphela nje ngathi ngasikhuluma isingisi la ekhaya. Ngasivali isingisi ekhaya. Manje ngifuni mina nkosana uze utshona uhleni engane ebuhleni ngakwazi ukufunda ihlabelelo ndibibone kona usumlungu wena ngathi ngazama hambana ufunda namabhunu lapha kodwa manje ubone esangweni shawumake isiZulu ngifuna ngisibhekele indlela ekhuluma isiZulu ngazi wazi yonke into kodwa ahlalisho ngase egcekeni ukubona mase imizwe esikoleni seyikhuluma abantu abakwazi bashaya nje izisi kodwa ngasifana egcekeni ufuna ngisho imfundo ngisho inkolo ezingane zakho ayiholwe uwe ubone ukuthi ingane iphelele imvunulo yengane zonke ikhulu zamakhosi zayo benezigaba eziningi ungabi usizo lomngakho nawe baba ibe ingcenye ukhuthale emndenini wakho usuphuma uyokhuthana esontweni. Nkosi musenizwini. Uzoshaya nothando la. Into yothando vele libandla
isitayeleni ningesabeke bafana akunankinga ukunikela mina inkinga ukunikela soyishaya waka nami ngizonikela andinguhlakaze lonke umnikeli ngazo lonke ke futhi khona lokho funa kumele ngozolokho noma sofuna ngiphela abafana ngibe ngozolokho nalapho emnikelweni ayike region ofanele nganikeli kuyona ande ngunani nami ngithi nguhlalo wawo nale kuhlalo wakhe lokho kuhlalo wakhe siyabonga shumalo lenkosi ukuthwala umsebenzi kaNkulunkulu sizwile ukuthi oke conference lale ekhaya lephuma ibhasi lengane uNkulunkulu azalikhuluma asanda labantwana sofana ngehlabelo 33 enhlayisuthe kwamathosi sizosihola ngaso sicela sakwethu lo ngale shumalo bane makhulu yena uzobusisana sithanda sini inkosi sibhuqa abancane wezwakala ilizwi ekshoneni
Say